bafowethu ngiyabingelela elami igama lami nguSiphiwe ngoNtombela bafowethu hey ngicela ungakhohlwa ukusubscribe uma ungaqala ungena kuleli khasi so bafowethu njengamanje ngicela ukuthi futhi ungakhohlwa ukuvota muvota kuyazi nawe udaba uyalazi udaba muvota nje ubhala uthi SMS 052 SATMA 19 kule number 32436 cela ukuthi uhlanganise ube ngongwaqa inakhujana amagama athi SATMA uhlanganise no19 no02 no052 uhlanganise so njengamanje fonelo enye insizwa manje yabo ngithe ayibambeke ngizobuye ngiyifonele ngoba ngenzele ngiyibone ukuthi iqhabuka lejitithi ke lensizwa uthi ngicela ungisiza zozo mfethu ngoba manje ngihlushwa mfethu mfethu umakhelwane wami yabo so umehlushwa umakhelwane wakhe uthi uyamhlupha umakhelwane wakhe ngoba manje kufike umuntu wakhe yabo so uma kufika umuntu wakhe lo manje uthi uyagaxela njalo uma kufika umuntu wakhe cause uyakeula shothi emabenza izinto zabo ke emabenza ke izinto zama yabo bejulukisana but ke umtshelile umjida ngathi ayibamba kancane ngifuna ukuthi achaze ngoba njengamanje ngingena kwecamera asingeneni bafethu ngiyifonele enkabi le ngiyifonele enkabi siza ukuthi izoqhubeka ithini Nkabi yami khamba kanjani? Ya, awuqhawela kithi mana qhawe. Awichaze le uthi yini inkinga? Asilani nginesizwa lana sengumakhelwane wami. Similanda umuntu wayo, hayi. Yabo nje ngimbonile fika mfethu ngathi sekuyizwa leyo. Ngazi ngoba yabantu ngibasiza abantu abakanjalo ngeke manje nifuna ngikusize kanjani? Angazi futhi uzobona nawe usuthi ngiyakubona usiza abantu lana nami bese ngicela ungisize yazi ya manje ngoba ngene esilingweni umuntu wami uhlala kude kalile yaqabanga manje uzongena esilingweni wenzini? Ngene esilingweni ngize ngithathe u50 rand wami ngiyilapha ngingasakwazi lokho zangomarefile rent ishoti imali yerent lapha awusho ngani ukuthi uzongena esilingweni uyisize? Manje awukhulumi nje ngeexperience khawe ukuthi kuye kube njani mhlawumbe mabefika kwenzeke njani kwenzeka njani uma befika uyeza kumuzela yabo yeah kumuzele nje ubone ukuthi bayiqoqela kuthola ukuthi sayidlalela nama-TV nama-radio yeah hayi kumuzele ke kodwa uyezwa sekuthulekile yabo yeah uthi hayi balele yabo yeah ubelele kwangcono hawu emva kwalokho manje angazi noma uthi uyayithanda lento noma akayazi noma kuzikalani yeah kuthi umuntu ayele umuntu umbaye maye hey uthi wayele vele ukufika vele yena vele lo fikile namhlanje uthwele ukufika uthwele lokhoze uye losibangela umsindo kahle kahle la ngoba ngimina ngezinto ngikhala ngoba ngikhala namhlanje yeah wake wazama nikhuluma nayo lenkabi le lenkabi lena idla kakhulu ezafana sayizama ukukhuluma nayo iyenza isaya yonke yabo vele ishayise ishimane lezi nanitholani intombi yabo yo hayi qhawe manje wena usungambizi ngani ke nawo mama wakwakho ukuze umsebenzi la ngize ngamatoho wakithi manje kumbiza kwayena umuntu esifazane uyindleko yambiza la ufuna ama-yogurt ufuna izinto kumele hambe sethe imali yabo nje hayi ngiyakuzwa mngane hayi ngiyakuzwa mngane manje uhlala ngakuphi ke nendawo lo muntu uhlala ngakhona ngala ngakosiyanda ngakosiyanda kuphi esiyanda isiyanda ingala eduze kwakamali ya hayi cha akusendele location qawe
Fiza ndoda newedwa njengoba ingena nje ngimbonile Fiza yase ngaze ngasengiredo ongakhali hawu sengidlala ebuhlungu yo ukuthi ngothatha sengibele ngivula iradio manje ngifuni phela ukuzwa le mhlangano le imiphi imsangano sokwenzakalani hayi ndoda yayazi lento abantu abadala ungaphansi ongaphezulu uzwa nezipring zombhede yabona nje hey hayi qhawula kithi hayi awungisendele ku WhatsApp ilocation nayo yonke into mhlawumbe ke ya mhlawumbe solenzo sobona silenza kanjani icebo hayi siza ndoda siza athi sasithi ayihambe kuyosahla kwenye indawo yabo ya ngiyolokuza kwenye indawo hayi ayizwa ngiphila ifoni ukuthi athuke kahle hayi ayikhale mnganami soxhumana ku WhatsApp alright ngiyabonga futhi ngiyabonga ufika sharp kabe yami hayi bafowethu kodwa ke ngicabanga ukuthi izinto ezenzakalayo lezi Mfethu ayake sihlelele ekhaya le mhlawumbe emini mfethu bese siyakwazi ivakashele ekhaya lela lesiyozama mfethu ukuthi ikhaya siyayisiza kanjani bafethu sibona la ikhona siyabonga bafowethu njengoba ngithemsile ngathi emini ngizozama ukuthi ke lensizwa lena ngize ngizoyivakashela ngoba iqhawe lakithi leli ngifonele lasho lathi hayi lokho efikele umuntu lo ekseni manje ke inkinga ke naye ke uxa ngomsebenzi wakhe la ufaka kodwa ku anonymous nganza kwethu njengoba u-anonymous nje usho ukuthi ngeke avele yena nje usesikhombisile eceleni wasikhombisa wathi cha mfowethu nayi room ngicela ukuthi ufike yonokha uyobona ukuthi uyokwenza kanjani mfowethu noma usikhuzele mfowethu ngoba ayisixakekile sixakekile asilali asenzi lutho njengoba efikile uyacabanga njengomuntu efike ekseni njengomuntu efike ekseni lo shona nini ilanga kuyosa nini ekhala ngalomkekulo lona umfowethu noma khelwane abanye abasabayo ukuvela kodwa ke ake sikwenze lokho kube clean ake singene sikwazi ukuthi sobona ukuthi kuzokwenzeka kanjani hey uyabanda bo hayi knock yebo awu sister ninjani bakithi siyaphila ninjani anivakashela na kamera amba kanjani ntosi wami siyaphila ninjani mina siyaphila ungadina ngamakhamera ntokazi nabafowethu laba engihamba nabo khona umsebenzi esiwenza kahle kahle sihambe sishutha nje sibuza abantu impilo ya umsebenzi lo uzovela ku television mabona kude ngenyanga ezayo yeah nganibizela ubaba la ekhaya oh khona ngisho ubaba la ekhaya awu sibizelena ntombi awu nize nje nobabili ayikumakhaza bo hey ngompela besamatasa ngamabhodlo kusemini wenze njani niyaphila kanza wethu awusekhona khawula kithi njani awu ithamba mangasawa ithamba khawula kithi ya umama bese ngimtshelile baba ningadina ngomhlawumbe ngamamthwebulo kanjena khona umsebenzi esiwushuthayo uzovela ngesonto elizayo ngenyanga ezayo kumabona kude yabo so sihambe nje sibuza abantu impilo ukuthi njani mhlawumbe naqala mhlawumbe ukubambana sibe nenhlahla kakhulu ke kodwa sihambe kahle sishutha abantu ngawane endlini kodwa sibe nenhlahla sathola ukuthi hawu kanti kuhle kangaka sinebe senempela sithokozile mnewethu sihleli kahle nakuba phela isikhathi singeside kangaka kodwa isiqalo ngiyasibona impela siza kahle mfowethu ya so ubaba ubani wakwaba isibongo hayi ukhumalo nombulazi mfowethu dabuka kunendawo ngidabale kwamhlaba yalingana mfowethu limbiwe ekhaya hawu limbiwe egcekeni mfowethu limbiwe egcekeni ingane mayake yakhwehlela sithi nje egcekeni hawu siyichathe iphilele nje
lokwabelungu kodokotela cha sikubona avele ngakusaba mashobana ngavele ngakusaba esengiyayisona ngisho ukuqhawuleleni mashobana hayi lutho phela ungesabi phela namafutha esothamlela asetshenziswa amanga ukuthi khona uyabo kodwa phela akolo hayi mashobane wethu usisuba igama lakhe uMandisa usibonga wabuthilezi oh ya utabo umnindaweni phansi kwaNongoma yasehlala Nkosi intokazi udibene ekhaya lapha kahle singanje kuhoshelana izinkaba zezinkalo zemfula yangakithi sasesiyathathana esasesiqondana impela nihlangana kanjani cha mina mnewethu intokazi lena benginokuyibona mangibheke emajalidini lapho eHillcrest lapha engizama khona ukuya ngasethunjini ngide ngiyibona kwelinye lamatafula enokudayisa kulona nginokuthenga nje kodwa ke agcina amehla ami eyijwayela kwakhona inhlansi eyokhelekayo lapha kimi kwase kusuka kanjalo ke nami ngazama ke phela ukulumbanisa amagama nonkamizi ukuthi ngiphosa udobe emanzini elibuyeni okuthile cha ngenhlanhlelo njengoba nesifica hleli ndawonye nje noma sikasidi isikhathi kodwa nje hayi cha singana isikhathi nibambana mntakwethu ayintatha inyanga yazi intatha kodwa nje akapheli naye kapheli kodwa ukumbona ngingaphekwa lezo phela ngangijwayele ukumbona nje phela manje emsebenzini njalo njalo cha kodwa kodwa ngathi izinkaba zenu siyahambiselana ngibona nje kuvunguza umoya nje wothando welove la angisho uyabona imfule waNongoma mayehla iziyodlula ngakithi ngisengasola ukuthi ngaphuza mhlawumbe amanzi ayabhukuda kuwo ngazi ngane mnewethu shuthi sasezobhijana khona lapha esizweni sasizobhijana esizweni nami ngeke siyenze lutho into edala awufethu kodwa uphila nje kahle cha awumbambe nje ephutheni lutho cha okwamanje angasoli lutho angasoli inkukhu ayikawusolo umqhazo mfowethu yonke into isahamba kahle ngabe ngiqhamuka wena mama hayi ngabe nginamanga konke nje kusahamba kahle nami usalunga kodwa phela hayi sesinga cha ungayidingi uyicabanga lonto ngeke ngiyenze ndawo akho lutho mama hayi mama kodwa abantu besifazane bahlale besindabaza njalo mina nje ngemsulo obungibona nje awungoma inhlamvu yelanga ephezulu nje eBaroma mabili cha ngeke ngacosha mnewethu ubona phela ihlathi izivakashela indlebe sengide ukucosha ngisho ebusweni usozewa woglo kwana uyambona na usuleke kanjani phethene kahle nomntana omuntu kodwa phela kunento engaxoxelwa abantu uyozuhalela ufuna ukuzozwa hayi ngifuna lonto leya ngifuna lonto singaxoxiyo le cha le tante ngisho eqhawela ngithi ukuthi hayi cha ngathi niphathele kahle impela hayi cishe wasizwa na imanzi yami zeqhamuka kodwa niphathele kahle cha ngabe ngiqamba amanga ya so manje usisi uyavakasha impela la cha uyafika khona noma sisabala sewuqwaqwa ngoba namhlanje nje okwesithathu wazi phela simatasa kuba lelo thuba lelo uma ubona ayawubhizi ngakusasa cha bese yabona nake umntakwethu manje nje uza nini uboy nomugeri Jesu hayi kodwa sozibula ngondodana isagila ngihlale ngizibeke inhlaka umqamela enzele ukuzibuka nendodana kodwa sokwazi ukuthi ikhaya livuke sonde oh nabantwana ukhona yena amthole ebudlelweni obungaphambili oh yes nami futhi khona enginabo ngapha kodwa ke ngoba phela sisempilweni washo ukuthi isiqo 1 ayikho aggregate akekho hamba phambili kungomunye cha silayithi manje kunjani nje mhlawumbe nakho nje ingane yakho bakithi Jesu hayi ngabe ngisho kubayi unesandla nje kakhulu unesandla akangiphoki mhlawumbe usengangena ke wesithathu bese ke kuba nalokho hayi ngoba bayafika anibona hayi ngoba bayafika uyazi bake bafike omunye umakhelwane wami ngelinye ilanga hayi beka phezulu izinto esafikile omunye wesithathu hayi bayafika bona ave behlukanisa into angiboni manje sibadala phela ngoba sesihlanganisa ibangaka nje hayi sengabe siyaganga ngempela nesizwe sengabe sisifundise into embi ngempela cha angisolutho kumntana ukuthonono usho ukuthi uyamkhiphela njengamanje umama uyamtshela nje izovuka ukuthi awudoli wena hayi phela ngani ngiyasho ukuthi sengidlula kulomuntu wayekade ekhona sasa ingane phela kodwa sikuhlelile ukuthi hayi ngoba khona ingane emumva ngixhumane nomkhwekazi kodwa kakhulukazi uxhumana naye kumntakwethu Mashenge ukuze kufakelwe ingane imali yalo manabweni
ngoba ngibalelisoze phela inyama endala iyozivuka uqoqo cha ngenzela ukuhlala kahle nomntawo cha ngabe ngiqamba mama nawe mama awukhulumise ukuthi ukhona okujolayo mhlawumbe okwenzayo mfethu awuluthi ngabe ngidlala ngokhumalo ngeke angicabangi futhi ngahle nje nginethezekile yonke into ihamba kahle yabona usulekile unjani maninike bengicela ukuthi niqhuqhumezele abantu emakhaya cause abantu emakhaya badinga ugqugqumezelwa ukuthi abantu abangajoli noma bajola abantu ungasha ukukhulume nabesibhuda mntakwethu yes awukhulume nabesimame nawe baba ukhulume nabesilisa mina nje ngizokusho kuyimbokodo ngithi angisiboni isidingo sembokodo ukuthi mhlawumbe singangene kubunye ubudlelwane kodwa ebehleli kahle kulobo budlelwane angikuboni kuyinto enhle yebo ngasho njalo nje ukuthi hayi uma uthandwa nje thanda nawe uthandisiswe futhi hloniphe la khona uthando nendlela ikhona ngasho njalo nice message mfethu kunjalo nje kokuhle lapha siyakhona cha mina nje ngingakusho lapha einsizweni nakuba phela ngeke ngangena amagumbo manje omhlaba ngidinga ngifundisa kodwa kuba senishilo ukuthi niyakumabona kude bawuthola umlayezo labo su mbe khona umgodi wahlwanyela uhlamvu lunakekele phela lokhule kahle ucenta ukukhula khona uyokwazi ukuphila umnene wakho umndeni nokuthula njengoba singakhanda ngayimfihlo nje cha konke kuhamba kahle ngabe ngiqamba manga insizwa nje ayibathande abantu besifazane zibanakekele zibhekelele imindeni eziyakhayo ukuthandana kukodwa nje kuyinto esidudla kabi naNkulunkulu cha kuyinto enkulu ungabi nomunye umuntu ubaba nomunye umuntu kanjani ngoba phela manje uzobe uswafakile amanzi mashobane makhulu kakhulu lamazwi noma kuthelezi la wena sondiya hayi bafowethu ngiyabonga kakhulu ngimfisela inhlanhla kuyo yonke into eniyenzayo yabo ya uyithinte kodwa ifoni ucinga umakhala ekhukhwini wakhe hayi nginkamkama ngize ngoba ngisho ukukhala ucingo lwakhe ngiyaye ngikushaya indiva nje ngingana nawe ulithinto lwakhe hayi luthi ngoba akukho engikusolayo kodwa ke asale sesibheka lapha emafonini ukuthi mhlawumbe ngempela ku clean yonke into yini hayi mina ngingayikhipha yami ngoba ayinalutho Mashenga yathengwa ngemali kabale awuyikhiphe siswami awuyikhiphe nansi yami mashobana ya awuyikhiphe nawe Sondiya manje Mtunga awuyikhiphe yakho nawe ke sibone Mtunga awuyikhiphe Mtunga mani cofa le phone ngeke ninisusa into ozomlungu hayi lutho ngabaza ngifoni kanjani Sondiya musukuphakamisa umoya makubona abantu alukho ngakazana shela alukho ngakazana awuyikhiphe ngoba lokho ngakazana usinikeza ifoni yazi nami ngiyikhiphile yami awuyivula sisi awuyivula manje kanti ifoni ukukhipha ifoni usayivuliwe yamashobana asicela kubone yakho awubuke isevuliwe bafethu ivuliwe manje ayi cha umuntu ufethu right yazi manje mangikhipha ubani ozothatha ucingo lwami ngizoyisharisha enzoshintshana ngayo wazathembeka kodwa ayi Mtunga uvulela Mtunga ayi Mtunga ngiyayivula ke ngiyazikhipha isikho ayi inkunzi Mtunga cha kufuna imvulo iphethini password mashobana sizobona phela phakathi awukwazi kwenza mashobane Sondiya hlala ihleli nawe lapha sesiqhathwa abantu bakamabona hayi lutho abasiqhathi mashobane khipha nje ifoni mfethu yabo ikodwa ngeke nisuse into ozomlungu wami lapha asibona kungafishi mana phela shenge phela ya angani mangicofa la na ubhale kweyakhe ifoni manaka asivele sithi ayi awuyibambe yakho man hawenzani manje Mtunga wenzani manje Mtunga wenzani manje Mashenga usungihlanganyela nabantu bakamabona awubhala ku WhatsApp ngeke kahle lapho WhatsApp awuyifayishe ipassword ku WhatsApp awushayi ayikha uthembakele mashobane namashobane ilento ade uyishumayela mashobane kodwa mashenge usungijikele njalo Sondiya awusuka awungene WhatsApp bakithi awusuka
Wala angazi ke sengenze njani lapho. Mana asiqale ngayo. Manje singani singaqali ngekaMashenge. Asiqale ngayo. Yeah. Nami ngiyafuna phela ukubona. Hayi, wenzani? Love. You wabiza umuntu wamola mfowethu. Nice lokho. Asiqale ngapha ngakuwena ngoba asiqale ngapha sisiwena uyivula. Yasingavuleki manje nawe sesiyapha. Awu. Uthando luhle. Ngifuna ukubona ucofu ukuthini. Uthando luhle mfowethu. Ayiluhle kakhulu awubhali uAlave. Mana umnikeza awubhale qhawula ukuthi uyibhalela wena. Ubhala ngibhalela umuntu noma ngenze njani. Ubhalela lapho kusesha khona ukuze kuzovela ukuthi uAlave uzabani. Cha bad wasiqhazela manje qhawe. Akaze ngitshele mina ngoba ngithi ifoni umuntu engisebenza. You. Awu, hey. 0. Kanti kumele kuvele ngoba ngiboni ukuthi lapha ngiyabona. Uyothemba sisi. Angiboni ukuthi lapha. Bakithi. Yeah. Uyayazi. Bakithi. Osisibakho lo. Ngasho mnyama ngeke. Manje lokho bekuzovela lapha futhi. Bekuzovela lapha ukuthi ubhayile uba uthi Alave una yabo into enjalo. Kodwa phela mase nibuke yakhe kufana nokuthi seniyibonile neyami into eyodwa. Hayi lutho ayawuvule. Vula qhawela kithi. Sivulekile. Yalo. Awu mama. Ubani futhi lo. Futhi ganiwe le ndoda lena. Ndoda uganiwe indoda. Nathoka phela abomuzi. Phela ndoda ngathi ganiwe le ndoda lena. Phela lokho cha ayibuke phela ifoni. Ndoda ngathi ganiwe le ndoda lena. Mana Shenge. Ndoda ganiwe. Shenge. Ubabe ezulwini ngiyalila. Cha Shenge. Awulona ganiwe le ndoda. Cha phela ifoni phela ibuye ngakimi phela ifoni. Ayikwazi ukubuya ngako sisabona ukuthi bawuthethe. Cha phela Shenge ngathi senibonile khona akusekho phela okunye ngaphandle kwalokho. Izithombe zaseBish. Cha phela eBish ayithi sikhipha amabhadi ngoba ungithole nje ungithole ngigezekile. Awu nibhala ufoni lona kuyana. Cha phela angithi ifoni angisho ukuthi mina kushuthi phela Khumalo uyafeba. Hawu. Sondiya. Khumalo uyafeba. Ukimi ungitshela izulu nomhlaba ungitshela yonke into kanti wena uyangifebela. Nyamana kancengelele. Kwenzakalani la ifoni yakho? Nyamana kancengelele mana into zabelungu lezi ezinye izinto mina ngifundisekile ngazo uyazi nayo ngisho. Kodwa uyakwazi ukubhala I love you kodwa ufundisekile ngazo. Mashenga ngathi ibhalwe uwe manje lonto. Usuka ungifebele pho. Mashenga ufaka into efonini bese uthi ifakwe yini Mashenga? Yabo le phone angifuni ukwenza ubhlungu ngale phone. Mashenga ungabulala ucingo lwami Mashenga. Ukuze ungamtholi. Soxhumana kanjani nomlungu? Sophila kanjani? Sophila kanjani Mashenga? Yazi angihambe la isikhoma sami ngiphume ngihambe. Besingaxoshi. Ngicela ungayenzi le nto le. Asingaqhathwa abantu bakamabona kude. Umntawethu ungayenzi into umntawethu. Khuluma nawe kunomjolo la. Mashenga. Ngilanda isikhoma sami ngihambe. Mashenga ungayenzi lo nto Mashenga. Hawu mfethu nayi ifoni yakho ayihle kakhulu ifoni yakho qhawe. Kodwa manje mina ngizophefumula kanjani emva kwalesi simo lesi senisenzile madoda kithi? Siyipleso. Niyenza kanjani? Siyipleso. Asenzanga lutho qhawe. Hayi futhi mina iphone akusiyene yakho. Akusiye le phone lenikifike nani nifake kanjani ephaketheni lami le phone madoda? Mina likhawule litha ngiyone yayo. Cha Mashenge. Hawu. Manje phela manje mayehamba manje uyahamba lo muntu lona bafowethu ngeke Mashenge sondiya Shenge. Ngiyamana ngicela ungayenzi Shenge sikhuluma sobabili lento yena wena mina ngikho lo manje bafowethu hayi niyibonele bafowethu kunzima phela emhlabeni kunzima ngempela bafowethu esecoshile u1 awufethu esecoshile u1 hayi wenzani manje abantu bakaTV kanti yini wenzani hayibo bafowethu umuntu wami lona madoda ngiwakhe kanjani umuzi kamama mangenza kanjena
Ngoke kanjani umuzi kaba mama nenza kanjani? Mina ngifuna umashaka. Liyaqhawula ke nja umoya phansi. Shaka ngicela ubuye. Ubuyisele endlini bafethu. Ah bafethu animbuyisele endlini. Ayinanizwe ngiyalimaza madoda. Madoda ngiyalimaza madoda. Hawu nkonzi yethu. Hawu mana hayibo madoda hayibo. Ngeke madoda. Madoda. Nenzani? Nidlala ngami. Asokubona mngane wami sokubona. Hayi sorry cha sorry. Bafethu siyabonga hayi. Siyabonga. Hayi ngeke kwenzani?